Izindlela zonke Izindlela zakhe zilungile, zilungile. Futhi Ziphakeme, ziphakeme. Lift up our voices. Hey, God. Siyabonga ukuthi ucabanga kahle ngathi. Singeli ani yonke imicabango yakhe, imicabango yakhe, my God, ilungile. Iphakeme, iphakeme yona, ingelinganiswe, my God. One more time, sithi yonke imicabango yakhe ke, yonke imicabango yakhe ilungile, ilungile. Futhi Iphakeme, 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 ingelinganiswe, ingelinga. Thank you, Jesus. Yebo, uyacabanga. Uyacabanga. Uyangikhathalela. Zonke izindlela zakhe, thank you, Jesus, izindlela zakhe zilungile. Futhi ziphakeme, yebo, ziphakeme, ziphakeme, zingelinganiswe. Izandla sisemcabangweni yakhe. Ake shayele uNkulunkulu izandla, sibonge ukuthi uyasithanda, ucabanga ngathi. My God, akasidela, akasishiyi. Come on, open your mouth and give God a praise that he deserves. He is worthy. Thank you, Jesus. Glory to God. Hallelujah. Yes. Uyacabanga ngami njalo, uyacabanga ngami njalo, uyacabanga. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we honor you. Ake sidumise iNkosi ngezandla ezinkulu ntambama. Jesus' mighty name. Egameni likaJesu, siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi uyacabanga ngathi mihla yonke. Wena unguNkulunkulu phezulu ezulwini, phansi emhlabeni. Wena ongelinganiswe nalutho, unguNkulunkulu njalo, uNkulunkulu owethembekile. Siyabonga Baba wethu omuhle. Siyabonga Moya Ongcwele. Hallelujah. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Haleluya.